Siphinde sibingelele futhi bazalwane nonke kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Kuyintokozo njalo bazalwane ukuthi sihlangane nani, sihlanganyele isinkwa somphefumulo, kudla komoya, izwi likaBaba uNkulunkulu egameni lenkosi yethu uJesu. Siyaphakamisa uJesu Kristu eyinkosi yena yedwa ebusa impilo zethu. Sivumile, sivuma ukuze kube phakade uthabo ukuphila kwethu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uyaqhubeka uyasebenza empilweni zethu ngabanye njengokushisekela kwethu, njengokulangazelela kwethu egameni likaJesu. Ngizocela-ke bazalwane, ngihamba nomzalwane wami la, ngicela ukuthi seniyamazi, senemjwayele. Siyacela ukuthi abingelele njengokujwayelekile, azisho ukuthi ubani egameni likaJesu. Amen. Amen. Ngiyabonga kakhulu ithuba bazalwane. Ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Onibingelelayo umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, umamncane ongumfundi kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Bazalwane, namhlanje ngithanda ukuthi sikhulume ngakho. Isihloko sakhona sifundeka kanje: uJesu uthe masingakhathazeki ngalutho, kodwa kukhona la simthola ekhathazeka yena. Amen. So bazalwane, ngeke ngayibhala-ke izathu ngokuholwa umoya ongcwele ukuthi ziphi. So esokuqala sithi wayekhuluma nomzimba ongumphefumulo ophilayo. Wayekhuluma nomzimba bazalwane, lo myalelo lokuthi ungakhathazeki wayesuke ekhuluma nomzimba, ekhulume nenyama yethu. So mayiqhubeka ithi into eyenza kube ngathi kwesinye isikhathi uNkulunkulu ukhuluma into bese yasiphikisa ukuthi ufundisa umzimba nomoya ngesikhathi esisodwa indlela yokuphila. Kudingekile futhi kuyadingeka ukuthi asifundise ukuze sohlalisana ngokuthula. Amen. Ngoba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngoba lezi zinto ziyamelana ukuze zingenzi lokho enikuthandayo. Okay, ngizokhuluma ngale phathi esekuqaleni. Inyama nomzimba kuyamelana. So ingakho uJesu Kristu enza isiqiniseko sokuthi uyafundisa indlela inyama emele iphathe ngayo, aphinde futhi afundise nomphefumulo nomoya wethu ukuthi kumele uziphathe kanjani. Yeah. Amen. Amen. Lo ncwadi itholakala kuMark 14:38 lengiqeda kuyisho. Yeah. Bese masiqhubeka uthi, okay, le ngisho yini yo kuMark 14, lebe ngisho iqale no5:17 uGalathiya. Amen. Lindani nikhuleke kuba ningangeni ekulingeni. Umoya uyavuma, inyama ibuthakathaka. Bazalwane, inyama ibuthakathaka, umoya kepha uyavuma, uyalangazelela ukwenza intando kaNkulunkulu. Amen. Amen. Ngisaqhubeka bazalwane. uJesu Kristu uyala umzimba noma inyama yethu ukuthi mawungakhathazeki. Ngakho-ke, okay, sengisho uMathewu 6:31 uthi, ngakho-ke ningakhathazeki nithi siyakudlani noma siyakuphuzani noma siyakwembathani. uNkulunkulu uyawuyala umzimba wethu ukuthi mawungakhathazwa yilezo zinto lezo, ukuthi uzodlani, uzophuzani, uzogqokani. Ukhuluma nani lapho? Ukhuluma nomzimba wethu. Ukhuluma nomzimba. Okay. Amen. All right. Amen. La uNkulunkulu wayefundisa imizimba yethu ukwehluka kwabezizwe. Uma efundisa imizimba yethu ukungakhathazeki ngezinto eziyizidingo, uyawufundisa-ke uNkulunkulu umzimba wethu ukuthi kumele uhluke kwabezizwe. Ingakho ethi mawungakhathazeki, wabeka okumbalwa ukuthi ungakhathazeki, uzogqokani, uzophuzani, uzokwembathani. Lokho kuqondene nani lokho? Umzimba wethu. Nomzimba. Yes. Okay. Injongo yokuthi abale lezi zinto lezi zontathu kuphela, wayengabali zona kuphela, kodwa ubala zona ngesizathu sokuthi wenza sicacelwe ukuthi kubi kakhulu kuyena uma umuntu ekhathazeka ngezinto ezingezona izidingo. So ubala lezi ezimbalwa eziyizidingo, okusho ukuthi amen, eziyizidingo enyameni. Amen. Uthi masingakhathazwa yizo. So kangakanani-ke masoyikhathaza ngey'moto, soyikhathaza ngemizi emikhulu, soyikhathaza ngemfundo yalelizwe, siyikhathaze ngemisebenzi yalelizwe. Kubi kakhulu uNkulunkulu uma senza into kanjalo.
ukudla, okwembatha, nani Phuza. nophuza Amen. kuyisidingo kuphi? Enyameni. Enyameni. Amen. Ubala lezo zinto ngoba ziyisidingo enyameni. Amen. Uthi Amen. uJesu-ke wena nyama unjani? Ungakhathazeki. Abezizwe banjani bona? Bayakhathazeka. Bayakhathazeka. Kodwa Yes. wena nyama yomzalwane, wena Akumele nyama yomuntu okholwayo, akumele zikhathaze lezi zinto. umuntu akasiyena umzimba. Amen. Okay. Amen. Mangiqhubeka bazalwane ithi uJesu Kristu ufundisa imizimba yethu ukuthi mayingakhathazwa nangokufa imbala. Bazalwane even ukufa makungasikhathazi bazalwane. Inyama le mayingakhathazwa nawukuthi sofika isikhathi sokuthi uhlukane nomzimba. Amen. Wena njengomuntu udlulile ekufeni, wangena kuphi? Ekuphileni okuphakade. Kanti yini ukufa kanti? Lithi iBhayibheli sasifile ngephambeko zethu. ukufa kantini? Ukuhlukana nobani? Inyama uhlukana nomphefumulo. Okunye ukufa lokho. Ukufa kwenyama lokho. Amen. Wena makuthiwa wawufile kusho ukuthi ngangisesonweni. Mawusesonweni uhlukene nobani? noNkulunkulu. Amen. Wawufileke. Amen. Wafika uJesu wasithethelela izono zethu, Amen. sakholwa ngomusa kaNkulunkulu, sabuyela kubani? kuNkulunkulu. Sesiyaphila. And siphile ekuphileni okuphakade. Amen. So-ke singakhathazeki indaba yani yokufa, Amen. yokuhlukana komzimba nenyama. Lo mzimba uyindlu esihleli kuye emhlabeni. Amen. And mase sekhaya futhi khona enye indlu futhi esibekelwe yona. So ungakhathazeki ukuthi uphuma kule ndlu ungene kule ndlu, wena uyaphila inguna phakade. Okay. Amen. Right. Ayicace, kufuneka icace lezi zinto bazalwane ukuze sizazi ukuthi singobani. Amen. Into ngiyamcela bazalwane egameni likaJesu, uma ngabe ubuka lamavidiyo ungawabuki kanye. Uthi usuyibukile waqeda, ngiyazi ukuthi khona namanye alandelayo, uyinikeze ithuba. Mhlambe mayikhona indlela wa-download, mhlambe wafake kwilokhuzane ku-USB, ngicathi izinto zama-DVD sezadlula nama-CD manje. Mhlambe ufake ku-USB, uhlahlale nje uyivisithe, ulalele kahle. Usulalela wesibili khona indlela ozwa ngayo. Musulala wesithathu khona indlela oza ngayo. Musulala wesine khona indlela oza ngayo. uNkulunkulu nje uyazambula ngendlela yakhe. Uthi awuyazi lo mzalwane ngithi ngimzwile. Hayi ngathi ngizwa ngendlela manje. Sekusebenza kaMoya Engcwele lokho. Yes, so-ke njengoba uzwa nje uzokuqala ama-DVD okwalalela ngaphambili ubuyele kona futhi. So uNkulunkulu uyazambula kakhulu. So-ke sifuna ukuthi sizazi ukuthi singobani. So makuthiwa singakhathazeki usho ukuthini ngokujulileyo? Qhubeka ma. Amen. Ungayivulela nawe Isambulo 14:13 uyifundele mzalwane. Amen. Isambulo bani? 14:13. Okay. Amen. Sikhuluma ngakho. Okay bazalwane, mase kunye futhi ngikubhalela phansi ithi ngase ngizwa izwi livela ezulwini. Okay, sona Sambulo. Yeah. Lithi loba ukuthi babusisiwe abafileyo abafela enkosini. Yeah. Kusukela kulesi sikhathi. Amen bazalwane. Yeah. Lokho bese sisichazile wakuchaza nobaba. Amen. Yeah. Uma kubiza ukuthi imizimba yethu ibulawe, ihlukaniswe nomoya. Uma kubiza ukuthi imizimba yethu ihlukaniswe ngomoya ngenxa kaJesu Kristu bazalwane, kulungile lokho, akumele kusikhathaze. Akufi umzalwane lapho. Kuhlukana umzimba nani? Usho ukuthi bakhipha wena endlini ohleli kuyona. Yes, amen. Alright. Esikhathi bekhipha wena uyahamba uyongena komunye umzimba oyendlu yakho yaphakade. Bese kuthi lo mzimba lo unendlu yawo futhi uNkulunkulu ayibekele wona lo mzimba ingona phakade. Mayithi uJesu sine ekhala kaBaba nezindlu enjani eziningi. Okay. Mangiqhubeka ngibhala ukuthi masizindle ngento ethi uma uNkulunkulu esifundisa ngokungakhathazwa izinto ezijule kanje, sizokhathazeka kanjani ngalezi ezindlulayo futhi ezisazosha ngomlilo. Amen. Amen. Ngathi singazindla bazalwane sonke sizindle ngayo le ndaba ukuthi uNkulunkulu usifundisa ukuthi masingakhathazeki ngalezi zinto lezi sesibalile bazalwane. Izwi eliyibalayo. So khathazwa kanjani bazalwane? Sikhathazwe imoto bese ngikubalile-ke nawe ungayicabangela nje okuyizinto ezincane, izinto engawulimazi ngisho umzimba bazalwane. Cela sizicabangele. Amen. Amen. Umoya unikwe igunya lokukhathazeka ngenxa yothando.
isizathu ukuthi uJesu simbone ekhathazeka bazalwane, it's because of uthando. Okay, uthe usaqala uJesu wathi singakhathazeki. Amen. Kodwa sina simbone njani ekhathazeka. Amen. Sicela usicacisele lapho singababukeli singabalaleli ukuthi uJesu wathi singakhathazeki. Amen. Kodwa yena unjani? Uyakhathazeka. Uyakhathazeka. Ikuphi lapho ekhathazeka khona uJesu? Ikuphi lapho athi thina singakhathazeki khona? Okay. Alright. Okay, ngisaqala ukuthi ngiqhubeke naye izovela bazalwane. Ngakho uJesu embona ekhala, ebona oJuda bekhala bazalwane. Okay, ebona noMartha bekhala bazalwane. So ifundela nathi kuJohn 11:33. Okay, beze bekhalela uLazaro umfowabo bazalwane efile. Yes. Okay. iBhayibheli lithi wabubula uJesu, wakhathazeka umoya wakhe. Amen. Ngiyakhumbula bazalwane ngikuvezele lapha ukuthi uJesu unike umoya, umyalo, wanika nenyama umyalo. Amen. Okay. Umoya uvumelile ukuthi ukhathazeke ngenxa yothando. Sibona uJesu naye ekhathazeka ngenxa yothando. Bayibabona bekhala labazalwane laba ufikela ukukhathazeka emoyeni, ukhathazeka emoyeni, akhathazekanga inyama yakhe uJesu, wakhathazeka umoya. Nathi sikabili-ke bazalwane, somoya sisenyameni. Inyama yethu akumele ikhathazeke ngoba ikhathazwa izinto vele zalelizwe, ingakho uJesu engayivumeli ukuthi ikhathazeke yona. Ngoba izinto ezobhujiswa. Izinto ezobhujiswa. Amen. Into uJesu ayivumelile ukuthi ikhathazeke umoya ngoba ukhathazeka ngesizathu sothando. Okay. Amen. John 11:33. Verse 33. Ngakho funda. Ngakho uJesu embona ekhala, nabaJuda abafika naye bekhala, wabubula emoyeni wakhathazeka. Wabubula uJesu emoyeni wakhathazeka. Amen. Lokhu kukhathazeka kudalwa yini? Kuphushwa yini? Kuphushwa uthando. Kuphushwa uthando nesihawu. Amen. Okay. Mayebona omunye umuntu ezobuhlungu, uthando lukaJesu nesihawu sakhe simenza ukuthi akhathalele lo umphefumulo osuke uzwa yini ubuhlungu. Bese efuna indlela ukuthi awuphilise umphefumulo okhathazekile noma ubuhlungu awujabulise. Nakho ukukhathazeka uJesu akhathazeka ngakho. Kodwa akakhathazekanga ukuthi uzodlani, uzombathani. Akukho la uJesu ekhathazwa yilokho khona. Hallelujah. Alright. Amen. Bese ishilo baba kodwa ngizophinde ngisho nami. Yeah. uJesu Kristu usivezela ukuthi uma uyakhathazeka ngenxa yozwelo nangenxa yesihawu. Ngenxa yothando umuntu ongumoya uyakhathazeka bese enza isixazululo saleyo nto emkhathazayo. Ubani wenza isixazululo? Umoya uyasenza isixazululo. Umoya ongcwele. Hallelujah. Umuntu. Yes, sibone uJesu ekhathazeka ngenxa yokuthi bakhalela ukuthi uLazaro seshonile, wamkhathaza lokho. Mase kumkhathazile wase senza isixazululo sokuthi amvuse ngenkazimulo kaNkulunkulu. Alright. Amen. Mangiqhubeka bazalwane ngibhale isihloko esithi uJesu wadela ukuphila kwakhe ngenxa yabazalwane. uJesu ngendlela ube nothando ngalo bazalwane. Belimangaza luyamangaza uthando lukaJesu. Ngenxa yabazalwane uze wadela ukuphila kwakhe. Amen. Nathi usifundisa lokho bazalwane. Ngenxa yomzalwane wakho kumele sikudele ukuphila kwethu. Sibacabangele, sibathande, sibe nesihawu komunye nomunye. Amen. Akaze akhathazeke ngomndeni wakhe. Bazalwane ngelifundile izwi ngalifunda angikhumbuli la uJesu ekhathazeka ngomndeni wendweni wakhe. Mhlawumbe ngibeka isibonelo nje ekhathazeka mhlawumbe ukuthi umama waMaria kazuphi zonke lezo zinto kazudleni kazugqokeni ubalini izulu ngabakuvuzi. Akaze simthole naka kodwa uJesu ekhathazwa yilezo zinto lezo. Kodwa into uJesu emkhathazayo bazalwane ukubona umuntu esekholweni, ukubona umuntu ehlanzekile enza intando kaNkulunkulu. Awubengabheki manje, akabheki manje uJesu, ubheka ikusasa. Uyazi ukuthi kuyandlula, impahla ziyandlula, kwakudla kuyandlula. So ingakho ungakaze ekhathazeke yilezo zinto lezo. Amen. Usho ukuthi uJesu ukhathalela ukuphila kwangempela. Amen. Ingakho lapha ku Matthew chapter 6 uthini? Mhlambe sithi ukuthi nje kancane
usachaza indaba emnandi kangaka bamncane. uMatthew chapter 6 from verse 25 ufakaze into eshoyo ukuthi uJesu yini emkhathazayo, yini engamkhathazi. Hallelujah. Alright, okay. Ngalokho ngithi kini ningakhathazeki. Verse 25, ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani, nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Ukuphila akukukhulu kunokudla nomzimba kunesambatho na, yeso. Ukuphila kukhulu kunani? Kunokudla nomzimba mkhulu kunesambatho. Manje singakhathazwa indaba yezambatho, yabona, nokudla ngoba umzimba mkhulu. Yes. Nokuphila, yes. Ukuphila ukhulu kunokudla, umzimba mkhulu kunesambatho. Nayi nje uJesu uthi okay, qhubeka. Amen. Kuningi asifundise kona bazalwane uJesu. Sifundisile ukuthi masingakhathazwa yilezi zinto. Even ukugqoka bazalwane, sithola sesiba nokungaboni ngasolinye singabazalwane ngenxa yey'mpahla, ukuthi umzalwane ugqoke into ethile, akagqokile into ethile. uJesu uthe masingasikhathazi ngalezo zinto lezo bazalwane. Amen. Lento yokugqoka uJesu uhlanganisa yonke into. Hallelujah. Singagcini sibandlululana, sigcine singasayenzi lento eyenziwa uJesu yokukhathazeka ngenxa yothando. Sigcine thina singasenalo uthando. Yabona? And masingenalo uthando asikwazi ukukhathalelana. Asikwazi ukukhathazeka ngomunye masingenalo yini uthando. Uqedwe yini uthando? Uqedwe ukuthi sisuke sakhathazeka ngento wrong, yes. Impahla ethungwe ngabantu. Ama-inventions lethu, inventions, izinto ezithungwe ngabantu, qobo lezi zinto ezithungwe ngabantu akufanele kube into esikhathazeka ngayo. uJesu akasifundisanga ukuthi sikhathaze ngazo. Uthe singakhathazeki ngalutho. Mawukhuluma ngezokugqoka nje. Yabo nje inyama nje akumele ikhathaze lutho. Sifundisa lokho uJesu ukuthi okusemzimbeni akumele kusikhathaze. Akukho nokodwa okusemzimbeni okumele kusikhathaze. Okufunwa inyama akumele kusikhathaze ngisho kodwa. Okufunwa nje inyama akumele kusikhathaze. Akumele kusixabanise bazalwane. Akumele kusixabanise. Akumele kusihlukanise. Masithandane. Leyo nto leyo sithandazelane, sithandane bazalwane. Umzalwane wakho umfisele ukuthi sengathi uNkosi ngamsiza ayayikhaya ezulwini. Umthandazele, usize inkosi ngathi ngamsiza aphenduke. Umtshele ngoJesu. Umzalwane wakho uma ukuthi khona la angakalungi khona, uma umtshela ngoJesu, uJesu uzowenza umsebenzi bese yashiya lezi zinto lezi ezimngcolisayo. Amen. Sibonile enye amavidiyo akho ungakadeli konke indlela owawuyiyona. Ukhona umuntu owathi oza mamncane ukuthi nokuthi kwenzakalani. Indaba zama-makeup ngisawenza. Ingaphandle nje lonke lapho. Ingaphandle, okay. Mina-ke ingaphandle ngisazenza nje ama-makeup. Umamkhulu wangilalelisa enye record. Yayikhulunywa uSisi Nonkoliswa. Wayichaza-ke lezi zinto zama-makeup, izinto zokuzenza ukuthi zinemimoya. So uNkulunkulu wangilekelela kakhulu-ke sechazile ukuthi zinemimoya kangakanani. Ngabe sengithatha isinqumo-ke sokuthi ngiyoyishisa bazalwane. Ngangenza ngisho abantu be-makeup bazalwane. Nangendlela ogqoka ngayo. Indlela engangigqoka ngayo bazalwane. Wasizwa uNkulunkulu. uNkulunkulu wangilekelela kakhulu after sengizwile leya video leya. uNkulunkulu wangilekelela-ke ngathi noma sekade ngayizwa yona wase sengisebenza ngoNkulunkulu ngoba ngase ngibheke yena mina uNkulunkulu yena yedwa wangisebenzela bengilungisa. Mangigqoka even manje ngithi mase sengiyigqokile impahla ngizwe umoya ongcwele manganginika ukuthula mase ngibeke eceleni. Akekho umuntu ongitshelayo ukuthi hayi ungagqoki ukuthi kumele ugqoke ukuthi no bazalwane umoya ongcwele uyasebenza yena ngaphakathi kwami. Amen. Yonke lento uJesu uthe singakhathazeki ngayo. Kodwa ngoba sisemhlabeni siyayisebenzisa. Kodwa ayisiyona imeni isho. Akusiyo. Ukuthi singaze sizondane, sibandlululane, sixabane bese siyahlukana. Masihlukana-ke kanti siyakulepha ezulu. Kanti singabaphi thina? Angithi already thina siphila ezulwini ngenxa ukuthi sisuke umoya. Ukuphila kwethu kufihliwe kuNkulunkulu kanye noKristu Jesu. Colossians chapter 3. Qhubeka-ke mamncane siyabonga. Okay, amen. Siyaqhubeka-ke. uJesu Kristu usifundisa ukuthanda abantu kuqala. uJesu Kristu isifundiso asifundisa sona ukuthi kumele sithande abantu kuqala. Uthando seceleni kuqala. Sizwaphi-ke la asifundisa khona uthi angeke umuntu akwazi ukuthi ngcono ngifunde. Uthi angeke uthande
uNkulunkulu kodwa uzonda umakhelwane wakho. Angeke uze uyenze leyo nto leyo, impossible. Okay. Uyichaza kanjalo uJesu uthi siqamba amanga masenza njalo. Okay. Uthi ngiyamthanda uNkulunkulu but kutholakala ukuthi umakhelwane wakho awumthandi. Okay. Amen. Tholakala kubalo ncwadi. Ngisacela ungikhumbuza 1 John 4:20. Yes. Itholakala kuJohane 1:4:20. Okay. Amen. Angeke uthi uthanda uNkulunkulu ongamboni. Ufuna Amen. uthanda ubani? Umakhelwane wakho Ombonayo. Amen. Alright. Uzoqamba amanga mawusho kanjalo. Umqambe amanga. Hallelujah. Ngiyamthanda uNkulunkulu, ngiyamthanda uJesu, kodwa umakhelwane wakho awumfuni. Uyamzonda. Yini ezothi abantu bangafunani? Yizo lezi zinto ezidalwa abantu. Njengoba sesishilo izinto esizikhathazayo bezalwane ngazo athe uNkulunkulu masingasikhathazi. Athe uJesu clearly akubeke nje ngokucacile ukuthi singakhathazeki umyalo lowo. Amen. Uthi uzogqokani? Uzophuzani nomzodlani. Amen. Singakhathazeki. Wena ngiyakhumbula nje ngingakafiki la ekhaya bezingikhathaza kakhulu lezo zinto bazalwane kakhulu bezingikhathaza. Bengithi ngingabona nje umzalwane thothi usazenza akasizakali usayipendile mhlawumbe amanye nekhapha ngibeka isibonelo. Meke nje wakhuluma mhlawumbe ukhuluma ngoJesu kodwa esayipendile bengizwa nje enhlizweni yami kuba khona lokho ukucasuka ngivele ngiphume ngingakwazi nokuthi ngimbheke. Sengiyabona manje ukuthi bengiluza uthando bazalwane bengiphelela uthando ngikuyikhathaza ngento athi uJesu Kristu masingasikhathazi ngazo bazalwane. Instead nalomzalwane ufuna ukumenza njalo. Ngimkhulekele umkhuleke ngani? Ngothando, ngimkhulekele ngothando. Ubona ngani ukuthi umuntu uyamthanda? Indlela owenza ngayo ikhombisa ukuthi umuntu uyamthanda. Mayilambile uyamphakela ukudla umzalwane wakho, lokho kubonakala uthando. Uyamkhulekela kubonakala uthando. Uyamcabangela ize lithi iBhayibheli thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Yonke into uyacabanga ukuthi yazi mina ngalesikhathi ngisuke sengilambile, ngiyazizwa ukuthi ngilambile. Ucabangela nabanye, ucabangela nomakhelwane wakho ukuthi okay ngoba sengilambile obvious nomakhelwane wami ulambile. Usuzama icebo-ke lokuthi naye meladle. Kuningi nje singakubala abazalwane. Uma nje sibambe ekutheni njengoba uzithanda wena uJesu uyibeke nje yabalula. Le nto uyithanda wena oyizwa ukuthi yazi ngizizwa ngilambile nomakhelwane ngicabangele naye umenzele ukudla. Ngibona impahla zami zingcolile nomakhelwane ethatha impahla zakho uziwashe nazo. Yilelo uthando. Okay. Makuthi uJesu uyabuya manje. Uyayicabangela ukuthi inkosi angihlambulule. Ngenxa ukuthi uyamthanda umakhelwane wakho naye uyamnxusela. Enkathi uyicelela kubaba Nkosi ngicela ngithethelele ungihlambulule. Baba ngicela nomakhelwane wami umzalwane wami umhlambulule Nkosi. Bakhona isona senzile uhlambe wanganaka. Ngiyacela Nkosi ukuthi umsize egameni likaJesu umhlambulule umdlula amehlo. Bakhona ufuneka ayivume yena ayivumele yena. Angeke athethelele ukuthi siyamnxusela siyamthandazela. And ngicela Nkosi ukuthi umvuse umvuselele. Abone umthinte Nkosi ukuthi abone avula amehlo ukuthi lana ngenzanga kahle uJesu mayengabuya manje ngizosala ngoba ngiyamthanda umakhelwane wami. Amen. Wayichaza kahle kakhulu baba. Mina bengisho number 2, empeleni number 1 ila simcabangela ngenxa yomphefumulo wakhe. Umphefumulo womuntu wona obalekile, ukuphila ikona okubalekile bazalwane. Kumele sibakhulekele njengoba senza lama video lawo senzela ukuthi kusizakale abantwana baNkulunkulu abazowabona ukuze uNkulunkulu isibeke isikhathi lesi usibuyisela sonke kwi-position. So uNkulunkulu akathi so mina ngithatha isinqumo sokuthi mayibuyisela mina nomakhelwane wami naye angimazise okuzomenza ukuthi abuyele kwi-position ngoba umoya ongcwele usemsebenzini bazalwane. Usemsebenzini uyasebenza kakhulu. So umoya ongcwele makhona simbulela kona ngiyathanda ukuthi nami ngibashelele nabanye odadewethu nabafethu ukuze nabo bezosizakala ngoba bazalwane angifiseli noyedwa ukuthi asale ohluthweni ngoba kuyoba buhlungu kakhulu futhi kuyoba nzima kakhulu. Mawubeka into umqondo woKristu uJesu. Amen. Umqondo kaKristu uJesu ukusifisela ukuphila okuphakathi. Hayi awengakhathazeki ngempahla ngoba abantu bafice benjani bevele begqoka impahla. Qhubeka mama wami. Okay. Izinto uNkulunkulu akwambulele zona siyabonga. Amen. Amen. Bese ithi thina singoNkulunkulu manje awukwazi ukuzithanda kepha ungathandi umakhelwane wakho. Amen. Bese sichazile lokho. Iphinde futhi imali angizwanga kahle. Thina singoNkulunkulu manje. Awukwazi ukuzithanda kepha ungathandi umakhelwane wakho. Ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka
Haleluya. waze wanikela indodana yakhe ezelwe Ezelwe yodwa iyodwa. ukwelana lokho wayengabhubhi kodwa benophila okuphakathi. uNkulunkulu uluthando. Thando. So nathi singonkulunkulu kufuneke sibe nani Nothando. Nkosi uJesu uthi umyalo enginishiya nawo ukuba ninjani nithandane. Umyalo omkhulu wonke, thanda inkosi uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, ngengqondo yakho, ngamandla. nangamandla wakho. Bese ofana nalowo uthanda umakhwene wakho njengalokhu uzithanda wena. awukho umthetho omelana Nothando. nalowo. Nalo. Amen. Amen. Haleluya. Bazalwane, mangiqhubeka ngibhala ukuthi zikhaleleni nina nabantwana benu. uJesu into ayisho ukuthi zikhaleleni nina nabantwana benu. Lokho uzivezela ukuthi wayengayikhaleli yena, wayengafuni ngisho umuntu oseceleni kwakhe akhathazeke ngaye, akhalele yena noma akhathazeke ngaye. Amen. Usifundisa lokho nathi, ufuna nathi senze njalo ukuthi silandele ezinyathelweni zakhe. Ithola kubalo ncwadi. Sengikhohle ngosemba ngokukhumbuza. Sikhaleleni nina nabantwana benu. Haleluya. Okay. Leyo ncwadi bazalwane ithola laphana uJesu esebethelwe esiphambanweni. Ubheke lapho kumagospel ungaba uMark, uMatthew, Mark, Luke, kodwa lapho uJesu ebethelwe khona esiphambanweni ufunde lo chapter lapho uJesu ebethelwe esiphambanweni uzoyithola lapho ethi khona zikhaleleni nina lingangikhaleli mina, sikhaleleni nina nabantwana benu. Uyithola lapho nginikeza nje bazalwane likhuzana uzoyicheckela wena. Okay, qhubeka sisi. uJesu usibonisa ukuthi okay, lebe sengichazile ukuthi uJesu usibonisa ukuthi akakhathazeki ngempilo yakhe, akafuni ngisho omunye umuntu akhathazeke ngaye or amkhalele. Haleluya. Yes. Bese-ke futhi enye engifisa ukuthi siveze ukuthi abantu bayoba bazithandayo ezinsukwini zokugcina. Kunephathi le ethi abantu ngezinsuku zokugcina bayoba bazithandayo. Incwadi etholakala kuJohane 15:13 bazalwane. Ukuzithanda ukukhathazeka ngento eqondana nawe. Bangcwele uyichaza kanjalo ukuthi nje ukuzithanda ukukhathazwa yinto eqondana nawe. Ukuzithanda lo. Ukuzithanda. Ensukwini zokugcina abantu bayoba ngabanjani? Abazithandayo. Abangathandi uNkulunkulu ophila, abangathandi abazali. Kusho ukuthi bawukhathazeka ngabo. Kanti uJesu usifundisa ukuthi sikhathazeke ngomunye umuntu. Uthando umakhelwane wakho nje uzithanda wena. Haleluya. Okay. Bazalwane, bese kuba yinye sike sayifunda ey'nsukwini-ke bazalwane, 1 John 5:16 ukhuluma ngesono esisa umuntu ekufeni. Bese kuba yisono esingayisa umuntu ekufeni, ongakwazi ukuthi umzalwane wakho mayisenza okwazi ukumlungisela. Amen. Haleluya bazalwane. Ngibhale ukuthi-ke ngithe esimusa ekufeni ukwenza into engaphandle kothando njengoba sesichazile bazalwane. Uma nje wenza into engalona uthando, beka nje isibonelo bazalwane, uJesu ephila emhlabeni bekunabaFarisi abahlezi bemgadile ukuthi umthetho uyawugcina na. Ngakhumbula nje ngelinye ilanga kuthe kuyisabatha uJesu kwaba khona umuntu amsizayo ngosuku lesabatha. Babe sebekhuluma-ke bethi awugcina umthetho. uJesu isizathu sokuthi awuphule la mthetho loya ukuthi wayekhombisa uthando. So lokho bazalwane nathi izono ekanjalo uJohane wayechaza lokho, izono ekanjalo azisiyise ekufeni bazalwane ngoba sikwenze because of uthando. Amen. Kodwa yonke into oyenzayo uma inganalo uthando izobisa ekufeni, izobisa ekubhujisweni. Ithi inkosi uJesu, imuphi kini ongathi mayibona impahla yakhe iphoseke esiseleni kuyisabatha ayiyeke? Akekho. Uzokwenza njani? Uzoyikhipha nayo. Kodwa yini? Yisabatha. Amen. Yindaba ayikhiphe ingoba unjani? Ngoba uyayithanda. Bese uJesu kuvumelela ukuthi senze okuhle nini ngesabatha. Ubonala ngazathi uyawuphula umthetho, kodwa inhloso ukukhombisa ini? Uthando. Ukuhambisa uthando phambili. And uthando luhle ukwenza into enhle ngenxa yokuthi uthando. So kuvumelekile ukuthi uwenze lokho nini ngesabatha. Kanti uJesu inkosi yani yesabatha. Uma senza lokho okuthandwa uJesu ngazo zonke izinsuku including isabatha uvumelekile. Okay. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, sengiqedile okwanamhlanje. Sekuphelile namhlanje? Amen, sekuphelile impela namhlanje. Itholakala kubale incwadi ukuthi
khona isona esisekufeni khona esingesekufeni. Tholakala 1 John 5:16. 1 John chapter 5:16. Amen. Ucacise kahle ukuthi isiphi isiso ekufeni isiphi esingesekufeni. Esiyisa ekufeni bazalwane esingayisi ekufeni ngicazile bazalwane ukuthi isiphi njengokubeka isibonelo ngaleso esenziwa uJesu ukuphula umthetho wesabatha ukuthi leso sono leso asiyisi ekufeni kodwa esisa ekufeni bazalwane ukungathandi. Ungazibala zibeningi-ke bazalwane izinto ezenziwa umuntu ngenxa yokungathandi. Zonke izono ekhona emhlabeni zizalwa ukuthi umuntu akanalo ini uthando. Mawungamthanda uNkulunkulu ngeke uyigcine imiyalo yakhe. Amen. Ongithandayo ugcina imiyalo yami. Amen. uJesu usho njalo ukuthi uJohn 14:15 lapho yes uthi ongithandayo ugcina imiyalo yami. Ngoba ngiyamthanda uJesu ngigcina imiyalo yakhe. Mawungamthanda uJesu awuyigcina imiyalo yakhe. Mawuyigcina imiyalo uJesu uhleli esonweni ngoba uphambana naye uJesu. So lokho ukisa kuphi ke kufeni ma umuntu ekwenza voluntarily decide ukuthi angimthanda uJesu decide ukuthi angizokumthanda uNkulunkulu ophilayo angizokugcina imiyalo. So lo muntu ayikho into ozoyenza ke ngoba udecide ukuya kuphi yena ekufeni. Alright, ayisithi umzalwane ke khona ivesi lithi siyazi ukuthi umzalwane ozonda umzalwane ozonda umzalwane wakhe uhlezi kuphi. 1 John chapter 3:10 mangaphosisi. Akunjalo. 1 John chapter 3:10 ngalokho kubonakala abantwana bakaNkomo verse 15. 1 John chapter 3:15 lowo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akukho umbulali onokuphila ophakade okuhlezi kuye. Hayi ukuthi lo muntu usazofa mayezonda umzalwane wakhe kodwa usenjani ufile uhlezi kuphi ekufeni ngoba oyini ma umuntu umzalwane ungamthandi uma ungathandi isidalwa esadalwa uNkulunkulu kusho ukuthi wena ubani wena umbulali. Vele bonke ababulali ngeke balidlifa lombuso kabani kaNkulunkulu. Okwazi nje mzalwane ukuthi ma ungenalo uthando lwabantu abadalwa uNkulunkulu emhlabeni umbulali and wena uhlezi kuphi ekufeni. Then uNkulunkulu wathanda izwe kangaka sibabi sisezonweni uJesu wasifela ekhombisa uthando lwakhe kodwa sisesezonweni wasifela. Siyabonga kakhulu mamncane amazwi ongafanelisa ngako babukeli ebalalele emakhaya. Amen. Bazalwane khona sengikhumbulayo kunye angazi manje uqale ngichaze lokho besiqalisa ngokujuice nangamanzi. Yes uchaze kusho. Okay, sacela ukuthi akungcono bazalwane siqale siyilanda izinto zethu bese siyachaza ke. Amen. Akho. Amen. Haleluya bazalwane. Ngiphethe izinto ezimbili la bazalwane. Kunento umoya omngcwele afuna ukusifundisa yona namhlanje. Ngiphethe ujuice bazalwane la. Ngiphethe amanzi la bazalwane. Amen. Usonde ngathi uza ngapha. Okay. Okay. Amen bazalwane. Ngiphethe ijuice ngapha, ngiphethe amanzi ngapha bazalwane. Uma ngihlanganisa ngifake ijuice emanzini bazalwane ngicela ukubuza nje umzalwane angiphendule ukuthi sekuyini le. Ujuice noma amanzi nojuice sikubiza kanjani mase kuhlangene kanje? Impendulo ithi sithi ujuice. Amen, sithi ujuice. Kunjalo kumsebenzi owenziwa uJesu Kristu bazalwane. Kwakufike kube umthetho bazalwane ongamanzi, ukhona nojuice. uJesu wase wagcwalisa ujuice. uJesu ngujuice siqalekise kanjalo bazalwane. Wagcwalisa emanzini emthethweni. Sekezwakala. Amen. Phinda futhi. Okay. Bekhona amanzi umthetho. Ijuice imele uJesu Kristu. Okay. Amen. Jesu uthi angizile uzochitha umthetho kodwa ngizowugcwalisa. Okay. Wawugcwalisa. uJesu yena uyijuice. Amen. Ungena kuphi? Uhlanganisa umthetho naye. Sekuhlangene sekuyinto eyodwa bazalwane. Sesithi ke umthetho noma sithi uJesu. No sithi uJesu ke manje. Asihlukanisi. Ubani osizile manje? Sisizwe uJesu bazalwane. Usegcwalisile ini? Umthetho. Okay. Amen. Ugcwalise ngaye uqobo bazalwane. Angithi siyazi sonke ukuthi uJesu unguNkulunkulu. uNkulunkulu uluthando. Masibambe nje uthando bazalwane sibambe uJesu, sibambe konke, siqedile sigcwalisile imithetho. Amen. Siyabonga. Siyabonga kakhulu mama uNcwane. Siyambonga umoya ingcwele kakhulu ngesambulo esinjena. Egameni kaJesu ngicabanga ukuthi kucacile kubabukeli bonke emakhaya ukuthi uJesu umele ini
ujuice noma ijuice imele uJesu, amanzi amele umthetho. Uthi uJesu ngokugcwalisile umthetho. Kusho ukuthi uJesu ujuice ufaka emanzini, uhlanganise, then uJesu ungumthetho kabani? KaNkulunkulu. Uma ubamba uJesu, ulalela uJesu, wenza yonke into uJesu ayishoyo, ugcwalise wonke umthetho. Amen. Siyabonga kakhulu. Siyabonga abalaleli. uNkulunkulu asibusise, anibusise nonke emakhaya. In Jesus' name, amen.